sengxakini nesikolo siyafuneka ngakumbi kulabantu abathetha gqithi yo so bahlali kubalulekile ukuthi sikhulume le thina njengabahlali umuntu siyamhlonipha ngoba uwakhiwe ngomvuziselo kaNkulunkulu. Man has been created in the image of God. Bonke umuntu lana or not la elsewhere umuntu ungumuntu ngabantu. Mawungamazi omunye umuntu awunali kusasa. Akho kubalekile ukuthi sibahloniphe abanye abantu. Ningizwe kahle bahlali ayigebengu hayi ama drug lords. Sinabo nabantu abakhuluma izulu abadayisa insangu nama drugs. Sishonini ukuthi abahambe bona. Bala emva kwendlu abantwana bethu bathenga kubo. Bona laba bakhuluma izulu. Sishonini ukuthi abahambe. Kufanele silikhulume iqiniso ngelinye ilanga. Asilwisane nodlame olubhekise emphefumulweni. Not only ama migrant communities but also umphakathi obizwa ngama LGBTQI+ communities. Ngoba sithi kalokhu umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, fanele simhloniphe. Sivelwishe impilo yomuntu. So kumsebenzi wethu ke bahlali izwe lonke la sikhona kuyo yonke imphakathi ukuthi masilwele ukuthula, masilwele ubunye. Akufanele size sibe semakomitini ukuze silungisane sikhorethane. Asilwele ubunye, iunity. Asibavikele abantu ababhekene nodlame, abantu besifazane nezingane, abantu abadala ababhekene nendluzula yodlame lemindeni ebizwa ngeGBV and femicide. Umsebenzi wethu siyazi ukuthi nalaphakathi kwethu khona amadoda abetha abantu besifazane. Asihambisani nodlame. Kona ngeke sikhuze ukuthi ushaya abantu bokuhamba ubusashaya ngisho umuntu wasekhaya ungamazi nokuthi usize bani. Sifisa kube nokuthula bahlali. Niyithemba lesizwe, niyithemba lomhlaba. Sithike namhlanje nina niwusawoti wezwe. Ningabukeka nibancane namhlanje ngoba niyasatshiswa. Kodwa akukho zokuzuza ngokushaya abantu bangaphandle. Noma bengahamba lo msebenzi ngeke uthole. Noma bengahamba lendlala ngeke iphele. Noma bengahamba ngeke uhulumeni ayeke untshontsha imali. Noma bengahamba akusho ukuthi uzophila kangcono. Ngakho ke asibhekise umdlandla wethu la kufanele siubhekise khona. Abantu abaqhathayo osopolitiki le ndaba ivuka kakhulu masekiwa okhethweni. Lizothi lingadlula ukhetho ubone bona futhi sebebrashana. Kodwa kungabi bikho umuntu ozohlukumezeka ngesandla sabahlali basemtshondolo. Uma unesibindi sokushaya abanye abantu awusiyi umhlali, awufundisekile. Thina olethu usiko liyaphikisana nodlame nokushaywa kwabantu. Ngakho ke sithi yibane yisiphephelo sokuphephela abantu ababuthaka aba-vulnerable. Those are migrants. Those are women and children. Those are LGBTQI+ communities. Njengombutho siyezwelana nabo bonke abantu ababhekene nendlizula yobungqwankulu i-capitalism. Siyezwelana nabahlali basePalestine. Phambili Palestine, phambili. Phansi apartheid Israel, phansi. Phansi imperialist United States, phansi. Phansi ngabantu abadala udlame, phansi. Phansi ngezimpi, phansi. Phansi ngabantu abadala izimpi, phansi. Phansi imperialism, phansi. Phansi capitalism, phansi. Phambili socialism, phambili. Manda sengiqedile bahlali. Lo mthetho esibhekene nawo
uyihlazo uyichilo uyinhlamba esizweni esimnyama kulesi sikhathi samanje ngakho ke sizolwisana nawo emgwaqeni nasezinkantolo umyalezo wanamhlanje bahlali uthi abahlali abakhululekile sithi usuku lenkululeko alukho namhlanje. There is no freedom for the poor and the working class. Asikhululekile. Kuze kube kukhululeka abahlali basemjondolo. Kuze kube kukhululeka abahlali ezilalini emakhaya abangazithola izinkonzo nama services. Kuze kube kukhululeka abahlali basemaplazini. Kuze kube kukhululeka abahlali basemahostel. Kuze kube kukhululeka abahlali abakhishwe enyombazana kule ntando yeningi. Asiqinise umzabalazo wethu uqine kakhulu kunakuqala. Sivikele konke esikuzuzile nokuzuzwe yizwe okuyintando yeningi. Sivikele umthethosisekelo wezwe okhuthaza amalungelo. Sithi ke namhlanje usuku lokuzila. Sithi akusile usuku lokujabula nokugubha. Sithi izwe umhlaba nohulumeni fanele wazi ukuthi asinaso isizathu sokugubha nokucelebrate. Sithi phansi nefreedom efake phansi. Down fake freedom down. Phansi nenkululeko engasiliqiniso phansi.